Sicela lelo thuba siyiqembu le-NFP. Angifuni ukuqamba amanga ngithembisa izulu nomhlaba. Kodwa ngizothembisa ukuthi ithuba mana sipha lona. Bantwana bakaNkuluNkulu, impilo zenu ngampela ziyoguquka. Umlando we-National Freedom Party uwumlando wokuthi siyakwazi ukusebenzela isizwe nabantu uma sinikezwe ithuba. Sizocela ithuba. Sipheni ithuba nje kube kanye. Sipheni ithuba nje kube kanye sibone ukuthi ngeke insiguqule impilo zenu. NoSamsoni esemonile uNkulunkulu wathi ekugcineni wathi uNkulunkulu ngicela ithuba elilodwa kube kanye ngibabulale bonke laba abaphambene nomyalelo wakho. Ngampela wayigudluza indonga lawa ithempeli bafa bonke. Thina sizocela ithuba lokuthi siwise zonke izikhisi zenkohlakalo bephume bonke laba bantu abaxhaphaza imali zenu ukuze iNFP ilethe amanzi, iyakhe umgwaqo, akhe amathuba emisebenzi, siguqule impilo zenu.